Yeah, good day. Sanibonani bafowethu. Sanibonani. Ninjani niyaphila? Niyaphila. Asithembe niyaphila. Umfo wami khonzo nibingelelayo unyakeni omusha ka-2026. Sithi welcome back. Asithembe nibuye nonke niphila. Akekho ogulayo la mhlawumbe asithembe kanjalo. Asithembe nonke right bafethu. Siyabonga kakhulu. Ake ngibonge kakhulu ngokuthi niqhubeka nisupporta le channel ngayo yonke indlela, ngokusubscribe ku YouTube nokufollowa ku TikTok. Ngiyanibonga guys. Ngiyanibonga. Angingachithi isikhathi. Ivideo engingena ngayo nengiqala ngayo unyaka omusha imayelana nalokho okwenzeka eKZN legislature. Engicabanga ukuthi sonke sizwile ukuthi iNFP isaqhubeka disciplina imember yalo efake lapha legislature KZN. Isaqhubeka iNFP ilwela isithunzi sayo eKZN njengoba sesidicileleke phansi nje kungenasidingo ngalendlela. So siyazi cishe sonke sesibonile kwenzakaleni ama new developments athi njengamanje. Nakuba ke njoba ngenza le video ngingazi ngokuqondile ukuthi umama uMbalishinga ugcine asithathile isinyathelo athunywe sona iNFP sokuthi aka resign legislature ngo9 ekseni namhlanje. Bengakayitholi feedback kodwa ke uma kuukuthi ugcina aresignile mhlambe nizongazisa la kuma comments ngoba iNFP siyakhumbula izolo ukuthi ithe umama uMbalishinga icela aresign with immediate effect legislature yase KZN ngoba iNFP isiyahoxa kulento yeGPU noma kulomfelandawonye wamaqembu aphethe lapha eKZN. Asazi ke bafethu ukuthi igcine i-decide-leni MEC ka social development umama uMbalishinga lapha eKZN. Angazi ningakhomenta la ningitshele uma ukuthi khona nikuzwile. Ngifisa sikhulume ngayo le ndaba kafishane ohlangothini lwe-MK Party. Kunabantu abaloku begcizelela bethi imkhuba yeMK Party yonke le. Basho nje abaningi bathi MK Party kufanele kusolwe yona ngako konke okwenziwa yiNFP njengamanje. Bathi kungenxa ye-influence iNFP ayithola ku-MK Party. Basho njalo. Baphinde bagxeke yona uqobo iNFP abantu bathi iNFP lesenzo sayo sokuphuma noma sokuhoxa lapha eKZN legislature noma sokuhoxa kuGPU sibonisa ukuthi iselfish iNFP. Bathi sibonisa ukuthi ayibacabangeli abantu baseKZN. Ipolitiki leyo ekhulunywa abantu okuthiwa abahlonishwa. Ngizwe ubaba uVelenkosi Nhlabisa ohola iqembu leIFP esho ngokuqondile athi ukuhoxa kweNFP lapha kuGPU kusho ukuthi iNFP is selfish noma kusho ukuthi iNFP ayibacabangela abantu baseKZN. Usho njalo ubaba uVehlabisa weIFP. So angazi bafethu ukuthi niyibuka kanjani nale ndaba ngoba ngifuna mina ukukhulumela iMK Party engiyimember yayo. Yabafethu sohlala esikhumbuzana futhi angeke size sikiyeke ukukhumbuzana. Abantu base South Africa
bayazi ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngalama results aphuma eKZN ngama elections ango May 29 2024. Bayazi abantu base KZN ukuthi lento leyo ukuthi iANC yathola amasithi angaka, iIFP yathola ngaka, iDA yathola ngaka, MK Party yathola ngaka, iNFP, into leyo eyakhiwa. Into eyakhiwa leyo. Ukuthi sithulile asikhulumi ngayo akusho ukuthi asazi ukuthi lawa ama results agcina holela ukuthi ama seats eme ngalendlela emingayo eKZN. Into eyenziwa ngamabomu ngoba kuzanywa ukuthi kugwenywe iMK Party ukuthi ingaphathi le province yase KZN. Qiniso nje lemsulwa le. So ngifisa ukukhuluma nalaba abaloku besibelesele ngokuthi iMK Party iyona edala ichaos eKZN. No, that is not true. MK Party ayidali chaos eKZN. Futhi MK Party akuyona einfluencer iNFP ukuthi ithatha ama decisions wayo. iNFP izenzela umsebenzi wayo as a political party. Izenzela umsebenzi wayo iNFP emzini wayo. Okuyini na okuyiNFP. So asiyeke lento ukuthi sigxeke iMK Party ngezinto ezenzeka kuNFP. No, that's not fair mangayibeka kanjalo. Ene ukubukela phansi nesithunzi sabaholi beNFP ukuthi abaholi beNFP bathathe inqumo ngenxa yezinto ezenziwa iMK Party. No, it's not true. NFP iyazi ukuthi ifunani. Iyazi ukuthi ifunani iNFP. Niyayibona le nto le. So makuukuthi izinto iqhubeka ngalendlela akufanele ukuthi abantu baloku besola iMK Party ukuthi iMK Party no, it's not MK Party. MK Party yaroshwa iIEC kuma results. Ihlangene nabo laba abaphethe iKZN njengamanje. Yingakho kwagcina kubekwe ngalendlela okubekwe ngayo izitulo lapha legislature. Yabo, into eyakhiwa yamabomu. Uyayizwa le nto le. So uma kulokugxekwe iMK Party ukuthi ine chaos, MK Party ayicabangela abantu base KZN. Nikusho kanjani lokho ukuthi MK Party ayicabangela abantu base KZN ngoba yibo abantu base KZN abavotela iMK Party bayinika lamavoti enough ukuthi MK Party phathe iKZN. Kodwa abantu abahlakaniphe kakhulu bathatha amavoti eMK Party bawenza awabo njoba beqoqobele nje iKZN njengamanje. So mina ngithi nje ake siyibuke lento eyenziwa iNFP njengento ewukuhluzeka kwengqondo. Uma iNFP ithi ihoxile njengamanje legislature yahoxa kwi-GPU. Iyazi iNFP ukuthi ihoxa nje bekuyilimaza kuphi ukuba kwayo lapha. Ningayifaki iMK Party ayingene lapho. Ayingene. iMK Party nezayo inkinga elwa nazo. Eyifana nokuthi ithathelwe iprovince iwinile. Bahlukaniselana ngefa leMK Party. Abantu abangazange banikwe lawo mandla yivota yase KZN. So ngithi nje ake ngenze le video ngithi ukukhumbuza abantu ukuthi sila sikhona nje akuyona imistake eyenziwa iMK Party ukuthi sibe sila sikhona njengamanje ama seats abe ngalendlela angakhona legislature. No. Masiyeke ukublame iMK Party. MK Party yathola nje amavota enough okubusa iprovince. Kodwa kwenziwa konke okwenziwa. Yingakho sizithola sesekulesimo lesi esikuso njengamanje. Akuhlukane nokugxeka iMK Party. Futhi iMK Party inelungelo lokuthi ilwele okungokwayo. That's it. Iyona eKZN elidayo. Ilida ngisho irojiwe MK Party. Yakhona ukulida le province ngamavoti nangama seats ihluli noma irojiwe kunjalo.
kodwa yakhona ukulida. So laba beme iy'teji njengamanje nabaya kuma-podcast nakube iy'ndaba bazothi i-MK Party idala i-chaos e-KZN. Angiyazi bayithatha yona. I-KZN yawinwa i-MK Party. So injalo nje. I-NFP, sengikhuluma nge-NFP ngemanje. I-NFP bafowethu ayikho i-chaos edalwa i-NFP. I-NFP ivikela i-seat yayo eyayiwina e-KZN. Ayifuni i-NFP ukuthi i-seat yayo eyayiwina e-legislature yase-KZN imisuswe. Yingako ilwa ibhuquza phansi njengamanje ivikela i-seat eyayiwina kanzima eyanikwa abantu base-KZN. Okukuthi njengamanje leyo seat eyawinwa i-NFP ithathiswa le nale benza konke abakuthandayo laba abazama ukubamba ngenkani baphathe i-KZN kungafanele. So khumbuzana ngaso sonke isikhathi ngezinto ezifana nalezo. So kufanele ukuthi abantu sihlezi sibakhumbuze injalo nje bafethu. Akukho okuningi bengizokusho la. Bengizokhumbuza nje abantu ukuthi e-KZN sikule simo esikuso njengamanje kungenxa kabani. Akusingenxa kwe-MK Party, akusingenxa kwe-NFP. Kodwa kungenxa yabo bonke laba abahlangana. First barobha i-MK Party kuma results bayincisha ama-seats enikwe ngabantu base-KZN. Bonke ke labo bantu labo yibo kumele basolwe nge-chaos eyenzeke. Uzubona ukuthi bazimisele kangakanani. Njengamanje makufakwa leya motion of no confidence wabona ukuthi benza konke okusemandleni ukuthi ayibi khona i-secret ballot because bayazi ukuthi uma kuke kwaba ne-secret ballot yayiyosha induku. Amagwala bazi kahle ukuthi MK Party iphethe kahle e-KZN. Njengoba iphethe e-KZN nje iyingozi uma kungathiwa kuvotwe nge-secret ballot. Babalekelana. Yingoba bayazi ukuthi vele even ngahle kusuke even abantu babo abakhona ngale e-legislature ababamele abasangilukile lamqondweni bavotele iqiniso. Iqiniso okuliphi na okuyiqiniso lokuthi i-KZN yanikwa i-MK Party. So therefore abantu base-KZN abenzelwe iqiniso. Bekukukhumbuzana nje lokho bafethu. Angazi ngicela ukubheka ke manje ama-comment. Kukhona mhlawumbe enikuzwayo noma enikuzwile ukuthi umama uMbalishinga ugcine enze njani. So khumbula ukuthi incwadi ibhaliwe izolo ye-NFP wathiwa bacela ahoxe e-legislature. Ugcina ahoxile yini? Kwenzakalani? Angicela nisinike ama-update. Bengingakezwa lutho mina. Ugcina aphumile nomama Shinga. Ngicela ningiphendule la kuma-comment. Uma kuwukuthi akekho ophendulayo kusho ukuthi akekho. Oh, uthi lo she will resign. Okay, later sizoza. Okay. Shothi kodwa phela makukuthi aka resign manje. Kusho ukuthi usaqhubeka nokudelela ilokhunyana iqembu lakhe le-NFP ngoba limbekele nesikhathi lathi u9 ekseni. Angazi noma ngiyifunde kahle le ncwadi. Mina ngibone ngathi ithi NFP ngo9 ekseni bafisa abe esehoxile kulesikhundla sakhe. Asibambe lapha e-legislature nokuba u-MEC we-social development e-KZN. So nithi akahoxe nithi akahoxe mamshe ngifuna nje leyo mpendulo leyo ongaconfirma nje ukuthi hayi uhoxile. So uphumile noma akaphumi. Ngeke hlale ngenkani mayile. Sipho Shabalala uthi ngeke hlale ngenkani mayile. Okay. General Peace uthi yes, the deadline was at 9 AM. So kusho ukuthi sonke la sisengezwe lutho kusho nje abaningi ngathi bafana nami vele basengezwe lutho kusho ukuthi mhlawumbe singaconclude ke ngokuthi umama uMbalishinga kuze kube manje usaqhubha kona ukudelela iparty yakhe okuyi-NFP ngoba asikezwa lutho. Sipho Shabalala uthi yes Nkokheli
very soon sizozwa bhuti. Okay, kusho ukuthi usengahoxa. Silinde ukuzwa thina ukuthi uhoxile. Eneke manje ukuhoxa kwakhe kwi-legislature. Okay, ake sithi akahoxa. Ngoba phela vela ngakwenza lokho. Asazi mhlambe basabhizi basahlanganisa no speaker. Ukuthi ngoba phela uspeaker njengamanje ubonakala emdefender uMama Ushinga kanjalo no premier wase KZN. Mhlambe basabonisana ukuthi kumele abhale incwadi ngayiphi indlela ukuresponda ku-NFP basambonisa. So ake sithi ke uyala noma uyanqaba ukuhoxa bafethu. Manicabanga isiphi istep esilandelayo esingathathwa yi-NFP. Isiphi stage noma istep esilandelayo esingathathwa yi-NFP uma kuwukuthi uyanqaba. Yabona. General Peace uthi you think she is locked in a disciplinary with okay naloko is possible mfowethu. Kungenzeka ukuthi vele i-NFP isebhizi naye. Asazi kodwa sizozwa mhlawumbe liyoshonela namhlanje sesizwile ukuthi ugcine enze kanjani. Asithembe ukuthi uzosithatha isinqumo. Kodwa ngifuna ukuthola lokho, ngifuna umbono wenu nje bese ngiyayivala i-live yami ukuthi uma kuukuthi ugcina uyenqaba ke ukuhoxa. Manicabanga yini ezokwenziwa i-NFP? Nikhumbule phela ukuthi ngokwe constitution i-NFP ingakhona ukumkhipha lapha e-legislature only if imxoshile eqenjini. Angazi noma ngirightini. Uma ngathiwa iyam-expela noma iyamkhipha ngokuphelele eqenjini le-NFP. So therefore kwamanje usengakaxoshwa ngokuphelele usasuspendiwe. So yikho ngifuna ukuthola ukuthi ngokolwazi lweni bafethu la i-NFP yini engayenza manje makukuthi uyanqaba ukuhoxa. Ngifuna ukuthola lokho ukuthi yisiphi isinqumo esingasilindela mangabe nje edazi inkani ethi hayi angiphumi. Manicabanga ngizokwenza kanjani i-NFP ngaye. Yilo ke ngifuna ukukuthola la kuma comments njengamanje bese ngiyaphuma la ku live. Okay. Yabo Sipho Shabalala uthi inkokheli izomxosha ayikho enye indlela. Okusho ukuthi kuzokwenzeka le DC. Okay, General Peace with NFP must terminate her membership. That will affect her legislature participation. Okay, but angithi kufanele i-terminate i-membership yakhe after i-DC. Shothi kufanele isheshe i-disciplinary. Nangibonga Ngcobo uthi uma engahoxi uzobe emelele liphi iqembu ngoba wathunywa yi-NFP. Okay, bonga Ngcobo ubona ukuthi kungenzeka angahoxi nawe. So ngenzeka angahoxi vele. Ngenzeka angahoxi. So kodwa manje le DC makukuthi ke iyamxoxa i-NFP kuzothatha isikhathi esinganani lokuthi imxoxe. Kuyothiwa mangabe ithi yamxoxa i-NFP aphinde azame ukuthi aye enkantolo ayolwela ukuthi ngamxoshi. Angakwenza nalokho. Kodwa mina ngendlela engibuka ngayo mangabe uMama Mbalishinga angaze ahambe as far as ukuthi alwe neqembu lakhe ukuthi limxoxe. Lokho impela ngazi ngabe sekuyini singakubiza sithi yini. Uma ngabe sexoshiwe umuntu efuna ukuqhubeka ezimember ngenkani njengomunye owaxoshwa ngapha ku-MK Party namhlanje usafuna ukuba imember ngenkani. Sipho Shabalala uthi no uyabuza Bongani ukuthi uma engahoxi uzobe emele liphi iqembu. Alikho vele iqembu ayoba limele. Okusho ukuthi lapha ngoba phela angithi mangikhumbula kahle even lento ye-floor crossing ayisekho manje. Angeke akwazi ukubalekela i-NFP aye kwelinye iqembu. Noma lesikhundla asiphethe noma lesithe ayiphethe ngokwazi kwami. Angeke aze akhona ukuhamba nayo aye kwelinye iqembu lesithe ayithole nge-NFP. Okusho ukuthi vele kuyamphoqa ukuthi mayimhoxisa i-NFP noma imxosha kufanele ukuthi ahoxe vele. Kuyaphoqa ukuthi aphume aphela.
So last question yami sengiyaphuma. Uma ngabe ke konke kugcina kuhambe ngendlela bafowethu ye-NFP. Uma kugcina kuhambe ngendlela ye-NFP, mhlambe ke sithi uyahoxa and all that. Iphume nje wesiphumile i-NFP legislature. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi i-GPU iyacollapse mos. Nginamanga noma ngineqiniso. Uma icollapse izocollapse kanjani? Azothina ama steps okucollapse kwe-GPU. Asinalo ulwazi olwanele bafethu, kodwa abanalo siyacela basisize la. Uma kuwukuthi umama uMbalishing ugcina uyahoxa noma uyahoxiswa e-legislature, iyacollapse i-GPU immediately noma kunama steps ukuthi collapse na. Okay, nangu uthi Ngunesi uthi inkinga bathola izikhundla ngendlela errong and manje itshe seligaya ngomunye umhlathi. Kunjalo wengunesi. Kunjalo wengunesi. Babeyitshela ukuthi babeyitshela ukuthi bahlakaniphe kakhulu la. So ngifuna ukuthola ukuthi uma kuukuthi uyahoxa noma uyahoxiswa uma Mbalishing i-GPU kwenzakalani ngayo? Ingabe izocollapse immediately noma kuzoba nama steps okumele alandele ukuze icollapse? Kuzothatha isikhathi esingakanani ukuthi icollapse i-GPU uma kuukuthi iyacollapse? Kuzokwenzakalani mayiphuma Mbalishing? Ngabe kuzofakwa enye vote of kuzoba kanjani? Ngifuna ukuthola lokho mina ngoba phela kuzobe sekunesithi engasekho legislature okwenza ukuthi ingasa function mina ngokwami i-GPU. Nithini nakuzokwenzakalani? Right? Uthi Ngunesi uthi abaniki MK ilungelo layo izihlulekele. Mabayekele ukuyisaba. Obayisaba. Bayisaba i-MK party. Okay, Bongangcobo uthi uzohoxa na kanjani? Uyakholelwa Mapholobo uthi na kanjani uzohoxa? Unalo ithemba ukuthi uzohoxa? Uthi Ngunezi uthi bayayisaba vele. Okay. Mina manje into engifuna ukuyazi ukuthi mangabe egcine ehoxile ngoba senisho ukuthi uzohoxa. Ngifuna ukuthola ukuthi nge-GPU kuzokwenzakalani? Kuzokwenzakalani ngalobuholi obukhona eKZN mangabe ehoxa? Ingabe buzophela ngaleso sikhathi ehoxa noma kunezinto ezizokwenzeka ezingama process azothatha how long futhi mangabe khona lawo ma process ukuze kuphele ngale leadership ye province ekhona manje? Yiloko engifuna ukukuthola nje manje bafethu. Ngifuna nje imbono yenu la. Okay, nangu Sipho Shabala uthi kakhulu bayisaba ngoba once yangena service delivery izoba shaya ngayo kumosheke 2029. Ya yona i-MK party service delivery siyayibona namanje. Iyaphithizela MK party iphansi phezulu bayisaba ngendlela abayibona isebenza ngakhona. Right, hayi ngibone ngathi akekho iphendulayo leyo ukuthi uma esehoxile umama Mbalishing akuzokwenzakalani ngale GPU. Ingabe kuzophela ngayo immediately noma kuzoba nesikhathi esithile, kuzolindwa isikhathi esithile bese kwenzakalani? Ngifuna ukuthola lokho bese ngiyaphuma. Okay, nangu Themkosi site uthi ngokwami bekumele kuqale phansi kuvotwe. You mean mawuthi kuqale phansi kuvotwe kanjani? Kuvotwe legislature noma uthi kuvote wonke umuntu eSouth Africa? Bongangcobo uthi uma abamthumile bethi akaphume. Yes, kunjalo ngco. Okay, uthi Ngunesi uthi kungagcina kuvotwa kabusha eKZN. But manje angeke kwenzeke lokho. Kungenzeka kanjani ukuthi kuphinde kuvotwe? Kungenzeka ngiboni. Okay, General Peace uthi the speaker will be acting premier until there's a new one. Okay. Na impendulo ngiyithola General Peace uthi the speaker will be acting premier until there's a new one. Okay. Shothi mangabe hoxa umama Mbalishing uSpeaker umama uNontembeko Boyce uyena ozo actor as premier. Okay.
information engiyidingayo ke le. Ngiyabonga kakhulu General Peace. Nangu uThemkosathu uthi kuvotwe e-legislature. Okay. Wothi akuvotwe e-legislature again. Okusho ukuthi phela makuzovotwa again kufuna kuphinde kufakwe imotion angithi. But izofakwa kanjani isingasasebenzi i-GPU ngoba ukuphuma kaMama Mshinga kuzobe kwenza ingasasebenzi vele i-GPU. Okay, nangu General Peace ebuya uthi nope, that's after the motion of no confidence has been successfully passed. Okay. Okay, kusho ukuthi General Peace uthi kuzobuya le motion again. Makukuthi uyaphuma uMama Mbalishing uthi kuzobuya le motion again of no confidence. Kuvotwe. Usho njalo. Inkulu indaba lapha eKZN. Uthi uNgunezi yes, okay. Right. Sipho Shabalala uthi yes kuzoba ivoti kuqala Nkokhelo. Alright. Ngiyabonga mfethu ukunginika le info. Ngiyajabulela kakhulu info njengale nami yangisiza. Because njengamanje ngicabanga ukuthi sekusobala the writing is on the wall. Njengamanje mina ngendlela engiyibuka ngayo. Ngendlela engiyibuka ngayo mina the writing is on the wall. Kucacele noma ubani njengamanje ukuthi i-GPU iyacollapse kumnyama kubovu. Kumnyama kubovu. Lesinqumo nje sesithathwe i-NFP ukuthi iyaphuma ku-GPU. Mina automatically lokho kusho ukuthi i-GPU automatically is collapsing. So lokho kimi engicabanga ukuthi nomunye oyimember ye-MK Party ne-NFP nowavotela i-MK Party ne-NFP uyasijabulela leso sinqumo because eKZN njengamanje bayasimisuse thina MK Party nani NFP. Kudlalwa ngamavoti esawathola, badlala ngawo amavoti abantu. So mina kuyangijabulisa uma kucollapse i-GPU engicabanga ukuthi iningi lethu lana mangabe nje uneqiniso. Mangabe uneqiniso. Okay, Sipho Shabalala uthi people must just know ukuthi once it's collapsing in KZN the whole country will be the same. Usho njalo weMapholoba. Sorry weMshengu Shabalala. Usho ukuthi kuzotheleleka naku national. Uthi Winnie Patricia kakhulu impela. Okay. Shothi kuzotheleleka naku national. Ngabe indaba ezinhle le. Kodwa nje kulonyaka lo ka2026 engathi impela kukhulu esizokubona. Ikakhulukazi eKZN. Msholozi uyasebenza baba futhi uyabona ulinyakazisile izwe. Bethanda bangathandi eSouth Africa. Bethanda bengathandi bawonke lamaqembu anyanya nazondo umsholozi. Kumele bayivume induku ababa umsholozi. Umsholozi uyayazi into ayenzayo kupolitiki yaseMzansi. Uthanda ungathandi. This is a chess master. This is a chess master. And ngiyakubonga naloko kwenziwa iNFP ukuthi ilwele abantu abayivotela bayinika le seat enayo elegislature. Big up to NFP. Siyabonga NFP ukuthi uvikele iseat yakho owayinikwa ngabantu ukuthi uyoyimela lapha legislature. Ake ngiphethe ngawe General Peace uthi General Peace MK iyangena izofika izincwadi zibolini. Okay. Sipho uthi yes but national uzozibonela ubheke first parties abazophuma belunga. Angathi kuzoba mnandi kulonyaka. Nipredicta izinto ezinteresting lapha we Shabalala. Manethi kuzotheleleka nakwamanye ama-province. Winnie Patricia uthi sukile inkungu NFP. Manje bayabona ke vele wena Patricia ukuthi hayi ayikho lento le seat ababethi bayinika iGPU labe NFP bayabona ukuthi le seat ayibasebenzeli. Kudlalwa ngale seat yeNFP. Ayibuye ngapha le seat kuMK Party neEFF ukusetshenzwa bafethu. Yeah, siyabonga kakhulu bafethu. Siyabonga kakhulu ngiyabonga nangama comment nami seningivula umqondo ezintweni eziningi la. Sengiyazi ukuthi njengamanje yini ezokwenzeka makuthi umama kaHoxi umama uShinga futhi yini ezokwenzeka mayihoxa. Uthi Ngunezi uthi zizojabha le intatheli. Okay.
uthi General Peace, MK gets into KZN government, it will find rot all over the books. Kunjalo mfowethu. That's a fact. Kunjalo impela. Nangu Sipho Shabala uthi inkokhelo umuphi umlungu ofuna iMK party emandleni akekho, so manje is do or die. Hey, even uKhalni House. Even uKhalni House ngathi impela iMK party akasayikhulumi nje indaba kaMsholozi. Sekunzima kakhulu ukukhomba umlungu othi ngempela uhambisana neMK. Ngiyanibonga bafowethu. Ngiyanibonga kakhulu ngendlela enikommente ngayo nokuthi nibe khona la kulo live. Ngiyanibonga. Ake silinde ke ukuthi umama uShinga uyahoxa yini elegislature. Ake sizwe ukuthi yenza njani NFP. Ingabe yamfaka disciplinary izohamba kanjani leyo disima ukuthi imfaka kuyo. Kodwa nje kulamalanga silinde likhulu. Kuyoshaya weekend kukuningi okushintshile KZN iloko mina ngingaqinisekisa. Angazi nawe ukuthi usho njalo yini. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga kakhulu. Asihlangane ke kulandelayo live nakumavideo alandelayo. Umfoka Mkhonza lo niqhubeke nisupport ichannel bafowethu ngalendlela, ni comment ngalendlela, sikhulisane ngalendlela. Ngiyacela niqhubeke ni subscribe na ku YouTube kanjalo ni follow na la TikTok. Ngiyanibonga bafowethu niphile. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga kakhulu. Thank you so much.